Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunensizwa nje ngibhalela i-message ku-Facebook. Umjida kahle kahle ufuna ukwazi ukuthi wenze njani ukuze ithekeni osanda kuyithola ikufonele njalo noma iWhatsApp njalo. So ufuna ukwazi kahle kahle ukuthi uma umuntu esamusha kuwena uyaye wenze njani ukuze ezokufonela njalo iWhatsApp njalo. So-ke uthi umjida ngibingelele mqeqeshi, ngicela ukubuza Nkabi. Wenze njani ukuze intombazane osanda kuyithola ikufonele njalo futhi iphinde iWhatsApp njalo? Ingabe kumele ngifone njalo ekuqaleni ukuze ezongifonela ekuhambeni kwesikhathi? Yebo, but ngizokuchaza lokho nje khona maduze nje. So-ke uthi-ke nginovalo ngoba uma ngimfonela njalo ngizoba isicefe. Ngikushayela ihlombe lokho mfowethu. Uyabona ukwazi ukuthi ukufona njalo kugcina sekubanga isicefe. Ngikushayela ihlombe elikhulu mfowethu ngoba abafana abaningi la ngaphandle abakwazi lokho and bafona njalo aliphela usuke engafonanga. So-ke into ebalekile mfowethu ukuthi uhluke kwezinye insizwa, ungafani na wonke umuntu la noma inqwaba yabafana ungafani nayo, kumele uhluke. So-ke mfowethu ngiyabonga ukuthi uyazi ukuthi ukufona njalo gcina sekubangela isicefe entombazaneni. So-ke uyaqhubeka athi-ke ngicela ungibonise ngiyabonga. So mfowethu uyabona nansi into engifuna uyazi. Yabo intombazane mangabe usanda kuyithola ungajahi uwe-WhatsApp. Ungajahi uwe-WhatsApp ucashe efonini ngoba mangabe wenze njalo uzinciphisela wena amathuba ukuthi ingane ugcine usuyiwinile. So mangabe ujaha ukohlala efonini angisho ukuthi ngeke uyiwine but uyawanciphisa amathuba mangabe wenze njalo. Because isidingo sokuthi kuphendule ayikwazi asikho futhi and izobe ingekho into eyidrivayo ukuthi iphendule. So-ke musuke ujaha uwe-WhatsApp wena kusanento ekumele uyakhe kuyena ukuze azokuphendula ngendlela efanele angathathi isikhathi eside. So-ke faka i-airtime mfowethu, faka i-airtime uyifonele ingane. And mangabe umfonele uhlela usuku lokuthi nibonane. Simple kanjalo. Ungayenzi nje impilo ibe nzima. Ungajahi uko-WhatsApp because mangabe wenze njalo 90% ama-chances uzohluleka because akakujwayeli and isidingo sokuthi akhulume nawe asikho. So-ke mfonele ukuze uzibeke emathubeni angconywana ukuthi uwine. Njoba ngisho nje mfowethu ukuthi into ebalekile ukuthi uhluke kwezinye insizwa la ngaphandle because mangabe ufana nazo, mangabe ufana nenqwaba la ngaphandle uyohlezi uhluleka othandweni. Mhlawumbe uyozicabanga ukuthi uthakathiwe noma khona mhlawumbe abantu abakwenzela abakubhekisela phansi, kanti cha wena uzibhekisela phansi. Wenza izinto ezithena amantombazane off. Esingabala kuzo nje ungazethembi, ukubi igwala, ungabaza njalo, ungakwazi ukukhuluma nomuntu wesifazane, ukushaya umuntu wesifazane, ukumdlwengula, ukushesha udinwe noma ukushesha uthukuthele, ungakwazi ukulinda. Zonke lezi zinto mfowethu zikwenza ungabi insizwa yoqobo. So-ke mfowethu ukuze akufonele njalo noma aku-WhatsApp njalo noma kahle kahle unyusa amathuba ukuthi enze lezo zinto, mfonele wena. Mangabe umfonela lapho uhlela usuku lokuthi nibonane, okay? Ake sithi namhlanje umkhipha somewhere la nawe uthanda khona. So-ke mangabe senibuyileke wamkhipha usuku luhambe kahle, ungajahi ukuthatha ifoni yakho umfonele uthi ngijabulelile ukuba nawe. Ungakwenzi lokho. Noma ujaha uko-WhatsApp, ngijabulelile ukuba nawe WhatsApp. No, linda. Angithi uspenda imali yakho okokuqala. So-ke linda yena ukuthi akuthinte because uzokuthinta futhi. Yabona njengoba ngisho ukuthi kumele uhluke kwezinye insizwa, ungenzi into eyenziwa wonke umuntu la ngaphandle because mangabe wenze njalo uyohlezi uhluleka njengoba ngichaza. So-ke uzolinda mhlambe namhlanje, angithi umkhiphele namhlanje, mhlambe namhlanje-ke ngeke azabuyele kuwena, uzokubuya kanjalo. Nakusasa futhi mhlambe ngeke. So mangabe engabuyelanga kuwena namhlanje nakusasa, then phambi kwakusasa-ke usungamfonela kumbuza ukuthi usuku lakhe lwahamba kanjani, wakujabulela ukuba nawe. And futhi-ke engxoxweni yakho lapho uzobe usumtshela ukuthi angasithola nini futhi isikhathi sokuthi niphinde nibonane. Uhlela usuku futhi lokuthi nibonane because into ebalekile la hayi ukuthi nizothandana efonini noma nilonifonela into engayendawo, ukuthi nihlele usuku lokuthi nibonane nikwazi ukubonda naye, yabo. So-ke mangabe wenze njalo mfowethu ungahlezi umfonela njalo
uzobanga yena ukuthi akucabange, and mangabe sekucabanga ke uzothola isidingo phela sokuthi abuyele kuwena kufonela. So ke because mangabe wenza izinto ezenziwa abanye abafana la ngaphandle noma inqwaba yabafana, uyazi vele uzomfonela lesilamba umkhiphile namhlanje. Okay, uyazi vele ukuthi umfana nje uzofona ntambama, luhambe kanjani usuku lakho, noma uzomWhatsApp ambuze yona leyo nto. So ke wena ke hluka kwezinye insizwa, akathi lindele ukuthi ungakwenzi wena lokho, because mangabwenza nje ungabi predictable. Yabo le nto ngihlezi ngisho ukuthi ungabi insizwa predictable, wenze lento intombazane ecabangayo ukuthi vele uzoyenza, enziwa wonke umuntu. Hluka kwezinye insizwa, because mangabe uhluke kwezinye insizwa uzobona mfowethu indlela zakho zokukhanyela othandweni, uyohlezi ujabule. So ke mnikeze ithuba lokuthi akukhumbule, uzokufonela akubuze ukuthi uhamba kanjani, noma uzoWhatsAppa yena, uzoWhatsAppa. Futhi ngiyazi abanye abayazi kwakuyazi into engikhuluma ngayo, because bahlezi benza izinto ezenziwa inqwaba yabafana la ngaphandle, abakwazi ukulinda, bazi nje ukuthi badlale kakhulu ama-movie, ukuthi nje intombazane ema-movini ukubona nje imovie iqala umfana ejaha intombazane eyifonela yenza yonke into, intombazane thothi ayizilutho lapho, gcina seqhuma ikwebhisi kumnandi kunje, ayenzeki leyo nto. Umuntu mfethu kumele umkalele, yabo. So ke mangabe nawe wenza ukuthi naye kumele enze ukuthi. So ke nawe ke mfethu umkhiphile, angithi mnikeze ithuba lokuthi akucabange, angithi kade uhleli naye kamnandi waspenda imali yakho, mnikeze ithuba lokuthi akucabange, and mangabe sekucabanga uzothola isidingo sokuthi okay ngimfonele noma ngimWhatsApp bese akuWhatsApp. Mangabe buyela kuwena kuWhatsApp noma ekufonela, wenza same thing mfethu, uhlela usuku lokuthi nibonane. Angasitholani, uyambuza ukuthi angasitholani nesikhathi sokuthi nikwazi ukuthi niphinde nibonane, ukujabulelile ukuba naye. Uzokutshela ukuthi no, ngesikhathi esiwukuthi noma ngesikhathi esiwukuthi, simple kanjalo, yabo. So ke iyona ndlela engicabanga nami ukuthi futhi yangisebenzela ke mina ukuze umuntu wakho akufonele njalo, noma itheke nje usanda kuyithola ikufonele njalo, noma ikuWhatsApp njalo. So ke ngiyathemba mfethu yawuza nomlayezo. Ngicela usubscribe kwi-channel yamqeqeshi wensizwa, ukuze phela nawe mina Nkabi siqhubeke sephambili, sifundisane, siye ukushaya abantu besifazane, ukubadlwengula, sifundisane nje siqhubeke siye phambili siyinsizwa. Ngiyabonga. Vidivo.net